South Africa sinibingelele ngane zakwethu kuphi nakuphi la nikhona ntambama nje namhlanje isonto. Ngane zakwethu nathi sesiphuma nje emakhaya-ke siphuthuma nje isimo se-GBV. Ngenhlangano okuyithuleleni makuthina udaba lithinta abantwana, iy'ngane nabesimame nabesilisa sisukumele phezulu. Particularly kakhulu udaba lwey'ngane. Sicela usisike ngaphi ongaphi eKenobia. Sekuphuthuma nje ethi kunenkinga la yengane yakhe engazothi inesimo ebhekene naso sokuhlukumezeka. Engathi-ke umntwana mncane una 5 years. Kunosisi 5 years mama ngithi una 5 years umntwana kunosisi-ke ngathi-ke uthi ingane iyamdlwengula. Kusho lo wesimame uthi ingane ebusuku uphaphama ingaphezu kwakhe, ngizolumisa nje ngesizulu, imfenda ngendlela yokuthi-ke sikuze kwagcina sekubuhlungu ngisho isinye uthi sesibuhlungu ngenxa yokuthi ingane encane le ibimfenda. Worst part nalokho uyayishaya ingane ngale ndlela yokuthi uyishaya lokho ukuthi ingane uthi iyamdlwengula, esingaziyo ukuthi-ke lokho akushoyo kuyiqiniso elingakanani, ngoba indlela akhala ngayo uthi ingane iyamhlukumeza yena, but-ke omakhelwane nakhona abazwile ukuthi ingane-ke isishaywe ngale simo sokuthi yaze nqanelwa umoya, ishaywe ingane mayishawa ize kuphele ngisho ukukhala ebusuku engekho uma wayo zisele nayo iy'ngane. Uthi-ke uphaphama ingane ingaphezu kwakhe. So konke lokho ukuripothela umama after sekuney'nsuku ngoba ingane siyafika naye sibike ukuthi ingane kuthiwa kade ishaywe ngomakhelwane. Kubuhlungu-ke isimo njengamanje abhekene naso usisi, ngoba ingane uma ngabe ekhuluma naye ayikwazi ukumevela ikhala ingane. Ithi-ke ibishawa ihlukunyezo lo sisi lo. Engakuthi umphakathi yena manje umlindileke lo sisi manje ntambama uma ngabe eshayisa ukuze uzomconfronta. Sathi nathi asisondeleke ngoba nalo udaba engathi luyashuba. Kodwa-ke ukhona udadewethu naye la uzochaza ukuthi kwenzakalani nokuthi-ke yini afisa usizakala ngayo. Uhamba naye ingane but ngenxa yokuthi-ke ingane sizoyifihla ubuso, ingane ngeke siyiveze ubuso. Sizozama mhlawumbe nayo kwi-engage le engakwazi mhlawumbe ukuthi iphawule khona, but-ke ngoba ayikwazi ukukhuluma. Siyacabanga mhlawumbe ukuthi nama-social worker osompilo kuzofuneka basondeleke nabo sibathinte bangele odabeni lomntwana. Nangoku udadewethu uma ingane sabona sisi. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Ubani igama? Uzamagawu Gebasha. Kephi? eXhobo. La eThekwini? La eThekwini ngize ngokuzosebenza. Nakho sisivusa nje sokuthi asiphuthume kuyisonto simele ukhala. Ngihluleke ukubanga uzibambe ngoba lento enaphuthi kwenzeka kwayiqala ukwenzeka umngani lo kahle kahle ngimfunela umsebenzi enkampanini yami ekhala ngokuxakeka-ke. Ungamtholela umsebenzi enkampanini, ngamcela ukuthi azohlala nami nokuthi afake emasayithini aseduze nami ukuze ezoba right. Ukube eqala ukusebenza ngempela kwabanjalo, waqasha umngani usahlala naye inyanga, ukufika inyanga ephelile, sihlalela inyanga naye ephelile yonke kuzoba yile nje ngiqala last week kade lini izulu nje kule mvula ezinkulu ngimshiyile endlini engangenanga emsebenzini. Afika ngitshela ukuthi ilento ayezangitshela yona ucela ingangiphathi kabi, kodwa uyafisa ukuthi ngiyazi. Ngibuze mina ukuthi kwenzekeni-ke, asho athi ngiphaphame manje ngilele nje akemini ngiphaphama umntwana ubhizi phezu kwami. Uthi angifende umntwana ngithi angimbuke ngingamphazamisi, ngibone ukuthi lento ayenzayo uzayiqeda nini. Uthi asuke umntwana aphumule eceleni aphinde aqale phansi aqhubeka amfende okomuntu omdala. Ngimbuze ngithi mina umntwana umane lokho ebuye ephindelela umbhekile kuthi yena uvungani ungamshaya umntwana. Athi unqela ukumshaya ngoba uyiwele njengeyiwele. Ngangimtshela ukuthi momshaya ufuna uze naye ku-timing kuyena uyile leli nochuku. Momshaye kabi uyafenta. Yes. Uthi kutshali. Athi yena-ke bese ngithi mina ngicela ukuthi ubomshaya ngenye imini ngoba lento labantwana abayazi. Angazi futhi ukuthi ngikathi bayithathephi. Kusho yena futhi athi ukuba bekuthiwa mngani ngikufice ukipitile le eThekwini bengizothi labantwana lento bayibone emkipitweni. Kodwa manje ngoba uhlala wedwa nabantu abakho angazi ukuthi ngingayithathaphi. Ingako ngithi umntwana unesilwane, ngitshene nomuntu wami lento. Umuntu wami wathi umntwana usihlaselwe isilwane. Ngithuleke leyo nto siyidlula ithuleke kanjalo. Izolo ngimshiye nabantwana-ke ngihambeke. Mangibuye ekuseni ngibuye umuntu angitshene lento, ngiphu amtshela ukuthi uvukile kwamshaya ngabo 1:30 lapho partner babini. Uthi ebusuku uphaphame nje umntwana ebhizi emasaje okomuntu omdala. Yeah. Okomuntu omdala waphuma eqeda ukumasaje akusho ukuthi wagibela kuyena. Uthi-ke wambhaxabula-ke memshaya nakhona uthi kwavuka umakhi ubhuti womakhelwane wambuza ukuthi makhi kwenzekeni. Wathi naku ngiphaphama umntwana ephezu kwami. Yini na? Hayibo akazi. Mese ngithi ngithuleke ngiphume ngihambe ngemsebenzini lento ngalonke entertainer ngitshela nje ukuthi ngoba umshayile into edlulayo. Akachaza ukuthi umshaye ngesimo esinje sokushaya uhlobo luni lokushaya.
uma ngifika le msebenzini kanti umuntu uzosebenzela la kuyona la e-Gateway la ngisebenza khona uzofakwa khona esayithini yami. Emini mengena athi ingane ngicela ukuthi uyiphakamele lento yomntwana. Ngithi mina ngiphakame hlobo luni? Athi yena uphakame umhambise emntwini. Yebo bamawele kuzokukhosta ukuthi uba semntwini labantwana ayosusa isilwane ngoba kufanele basuswe bobabili nje abemawele. Hambisa lokho oyedwa ngoba into enza ukuthi ngisho njalo ngibhlungelwa yiqolo. Inkomo yami iyaluma ngine discharge ilento ebenza lo mntwana. Ngithi ngiveke ngasuka kuyena ngakhala ngaphuma ngahamba ngagodwa ngayendlini. Mangifika emjontolo ngifika abantu bayangibiza ukuthaphu ngapha nangapha kubuza ukuthi bengiphi ngibatshene. Izolo kuthiwa ubuphi umntwana efa endlini. Ngithi mina umntwana efa kanjani kwathiwa sikaze sizwe ingane ekhala kanje. Ngithi kanjani kwathiwa umntwana wamshaya waze wathula umntwana wangasaphuma ilizwi. Uthe usuka lapho wabememeza yena futhi yena lusizo. Wamemeza obhuduka kamakhelwane ulele yini wathi omunye haya ngilele yini. Wathi ave ngidlala lengane yini ngiphapha amaseyiphezi kwami. Kuthiwa njengeyibhaqo uyakhuluma. Uthi ungenzani? Ufunani? Wangifunani? Thatha lento enzayo umntwana uyakhala anti ngiyaxolisa. Angiyazi mina lento. Uyithatha lento ngiyaxolisa anti icela ungixolele kuthiwa ukhala umntwana uzaphelelwa umoya abantu beyilalele 1:30 phakathi namabili bhaqa umntwana. Ligephi lenye iwele? Iwele ngilishiyile endlini lo. Cha ngithi beligephi kwenzeka lokho? Liwele ntombazane belikhona nalo ngiyalibuza ukuthi wena msisi uboneni. Athi mina mama ngivuke u-anti eshaya ubhuti. Yini umshayela ngisho ukuthi uvuse umsindo lo. Uyini ushabelani? Athi uthe u-anti ubhuti umthinta izinqa. Mayimshaya. Uthi manje une discharge nenkomo. Uthi une discharge uhlungelwa nomzimba inkomo yakhe ibuhlungu okukhomba ukuthi umntwana unesilwane ngempela. Usene discharge. Futhi discharge uyithole kumntwana. Uthi uyithole emntwaneni umntwana lo nesilwane. 5 year old. 5 year old futhi. Wena mombheka umntwana ngaphambili is any sign of cha ngibona lutho angiyazi nokuthi banjani ke mina umuntu osilisa ke mangabe ukuthi nentiyo isifo. Uma ukhuluma nawo umntwana wena uthini? Umntwana mangimbuza uyakhala. Ukuthi uantu bekushayelana ebusuku uthi angazi mangimbuza uantu bekushayelana futhi uthi yena ubekade empintshekile empedeni njengabelela. Futhi wabanyakazi ukuthi mabahlehlela alale kahle. Uthi wavena wavuka uanti nebhandi wamnenebula phakathi namabili lawo. Kumina yena uthi umntwana uyamlala usena ne discharge. Ingako ngithe mina ngeke ngibhalele nina ngoba ngifuna ukuyi-understand kahle ukuthi isilwane mesilela umuntu simlala masimveza siwumntwana sesishiya ne-discharge nangoba ngiyazi into esilwane nokuthi mangabe uyabayalashwa umyalashwa umntwana isilwane ulashwa kanjani umntwana ukhishwa kanjani isilwane umntwana ongaka. Njengamanje uphi usisi usemsebenzini? Uphi usisi usemsebenzini. Okay. Yini expectile wena nje bezobuya ngithi uzobuya endlini kwena? Endlini uzafika kumina bathe abantu bendawo bamceli kwakuleya ndawo ngoba kusho ukuthi le bathi bona ngokwabo akho mntwana omlalayo uyena ohlukumeza umntwana ucasha ngesilwane ngoba enze ukuthi umntwana mhla kufika kubhoboka lento icashiswe ngalesilwane. South Africa njengoba ngeke ngabeka eqayini ukuthi izodinga ama-social worker la engagement yawo singazi social development ukuthi ke usatholakala noma usatholakala ngoba umntwana mncane ukuze mhlawumbe bezokwazi ukukhuluma naye bona umntwana ngoba nje bethi uma wakho umntwana uyakhala membuza kodwa ke nangu nawo umntwana okhona mhlawumbe singazama nje ukulahla mhlawumbe ukuthi uzokhuluma yena sisi kodwa ngicabanga ukuthi wena mhlawumbe ungakwazi ukuthi ukhulumise naye for the sake of imine yakhe asikwazi ukumveza ubuso but nje mhlawumbe ngicela phela umntwana bambhekisele nibuke le ngane kuthiwa ke athi umuntu sekubuhlungu inkomo yakhe nxa ukuthi ke ubelele nengane yabo nangu umntwana angakuboni ngiyakutshela yabo uyeke lo okuthiwa ke umntwana udlwengula usisi lo kangoba ke sekuhlungu ngisho yini ebuhlungu ma inkomo iyaluma ine discharge ke la enkomeni yakhe ngenxa yakhe umntwana lo angazi ke siswami awake uzame wena ukukhuluma naye kunjani boy nayo ngene baba kunjani uyaphila Cha, uphethwe yini lesiswini. ubuhlungiswa yini esiswini Ade ngidlukule. wasekwenzani u-anti wenzeni u-anti ebusuku Ngishayile. ekushayelani isho khona umama ezawotshena ubabami bomshaya naye u-anti simbizele namaphoyisa ubekushayelani Ngisho ngingayenzanga lutho. wathi ungayenzanga lutho okay
Yileso simo-ke sesikhipha endlini njengamanje South Africa njengoba silana nje nakho lokho sekawuhalala-ke singazi-ke nawo kumphakathi-ke wakhona eKhenobia siyawuqala-ke nawo ukuthi-ke ungagcini mhlawumbe uthathe umthetho ezandleni zawo. Imetha njengoba isiriphothiwe kanje sicela ukuthi usisi-ke mhlawumbe kusasa avukele e-police station naseklinikhi uyolivula icala le-assault. Phela umntwana ushayiwe angithi i-abuse le yabo. But ngingazi-ke before mhlawumbe ukuthi singarefer mhlawumbe ukuthi advise uye e-police station naseklinikhi ukuthi njengoba ebuya ezendlini kuwena usazokwazi uku-engage naye nihlale phansi ngoba ekugcineni nihlala naye phela endlini. Cha ngisamcela ngimcela nje kusuka namhlanje endlini ngoba uma ngifike khona manje uzobona bafapha uma yolalaphi. Asingasho-ke thina mhlawumbe ukuthi yiye emaphoyiseni sicela kube kuwe nje isinqumo sakho leso ofuna ukusithathe. And umntwana njengoba uthi ushayiwe nakhona ufuna phela umusa eklinikhi ayobheka njengoba ebambisisi nje asazi ukuthi ubambisisi ukuthi le into engiphethe kabi ngoba kusuka izolo nje ukhathele unomkhuhlane obongekho okhomba ukuthi ushawe kakhulu ukhala ngomzimba ubuhlungu. Kuzofuneka kuseni uvule eklinikhi simhambise umntwana eklinikhi bayomcheck-a yibona-ke abazobona ukuthi ulimele kanjani umntwana bese beyasho mhlawumbe ukuthi-ke there's a case ukuthi ungayithatha incase uyoyivula usunobufakazi obuya eklinikhi bayayikhipha kuthiwa ngazi banini J88 yini lento yes bazoyikhipha eklinikhi uma bethole mhlawumbe ukuthi umntwana unama-bruises mhlawumbe ukuthi ushayiwe. Nawo kumphakathi walapha nihlala khona ucele nawo ukuthi awungabuthathi izinto ngolazo. Yes abakuleni nihambise ngeprocess ngendlela ngokwama-social work yabo. Lokho ukuthi kumntwana bathi unesilwane asazi-ke kulokho mhlawumbe ukuthi into enjani leyo but-ke uyathusa angeke sathini ukuthi-ke umntwana ongaka bathi-ke unesilwane bathi ufenda kuze kube kuhlungu inkomo asazi. South Africa bekuyilokho nje ukusikhiphila simphuthume usisi nomntwana wakhe sizombona naloku udaba mhlawumbe-ke nawe unovo nombono ngawubeka ukuthi ngabe sikhona ngempela isilwane esikanje esingenza umntwana kuthiwa ulala nomuntu kodwa but manje inkinga ekhona akakwenzi kuma wakhe lokho yabo. And umntwana uyakuphika lokho asazi-ke kusisi sizothini yabo. But-ke siyabonga siswami sizoku-check-a nabo kuseni kusasa if ukuthi mhlawumbe kufuneka nathi sisondele ngalapho ukulekelela yabo sizosondela just any call nje away sizofika uma ukuthi asidinga kusasa. But ngicela umphuthume eklinikhi kuseni kusasa. Yes nawe ungabuthunyukela ushukela kakhulu ukuthi ungazogcina wenza icala ugcine sekuboshwa wena. Yes ma. No siyabonga. South Africa bekule lokho udaba besize ngalo ngapha le bantu basekhwala nje siphume manje intambama sesiphuthuma ngoba isimo somntwana-ke bekuthiwe kuyaphuthuma sathi kasingahlale phansi nami ngivuse zami insizwa siphuthuma sizobheka namanje umntwana wangu nje lokho ebhonqe phansi ebambisisa saziye ukuthi uthinteke kangakanani yikho sithi-ke kuphuthele eklinikhi naloko udaba isimo se-GBV nesimo-ke sokuthi kunesilwane esilala-ke umuntu esimame iphuze eze umntwana. But-ke kuyathusa it's unbelievable asingazi noma iqiniso noma mhlawumbe udlala ngayo umntwana but noma mhlawumbe uyena usesonenkinga yini asazi sothini yilokho ne-South Africa. Siyabonga.